Ngibonani igama lami nguFan Dam. uDuduzane Zuma ukhazini wami. Shuthi umzala nje lento yakhe yokuhamba kahle. Ngingasho ukuthi uyifunde kumina ngoba umzala besikhula naye nje. Imina obemgade emncane mangabe u-anti ebhizi nomalume engekho. Bekuba yimina ebengishaya naye. Ngiyakhumbula nje ngolunye usuku eseqedile ukugada sezama ukuhamba ngimbambe ngimtotobise ngimhambahambise. Waze wakhula umzala nje ngesilusa nabo senza yonke into eyenziwa abafana. Umzala ebandla into ey'ningi uyibukele kumina njenganakho ukuhamba ukuthi insizwa ihamba kanjani, ukuthi ijakhethi iphathwa kanjani, ngisho ukufaka izaza. Ngingasho ukuthi umzala ufunde kumina ngoba ube nakho ukusho sisakhula athi yazi umzala uyi-role model yami ey'ntweni ey'ningi ngibukela kuwena. Ngiyabonga kakhulu mzala ngokuthi uyisibonelo esihle kumina. Wakhula noma engafananga nami ngqo, kodwa ngiyazibona iy'mpawu zokuthi ufanele nami, like ukuhamba kwakhe. Ngisho ethi umzala kuleya video uyambona ukuthi akangishiyanga kakhulu. Ngithukile nje mangizwa umzala esehlanyisa iy'ngane. Ngivele ngazizwa ngi-proud kakhulu ukuthi nami ikhona emhlabeni into engiyenzile emenze wawumuntu ebantwini. So nje ngiyabonga kakhulu nge-support eninika umzala. Kuyafana nokuthi niyinika mina ngoba vele ukuhamba lokhuya kuyinto ayithathe kumina. Niqhubeke nimehleke umzala nje, siyabonga kakhulu. Angisho ukuthi bongani mina ukuhamba kwamzala kahle mantombazane, kodwa nje ngithi angizoncoma nami umzala ukuthi useyindoda emadodeni. Nami ngi-proud kakhulu ngawe mzala.